Isibalo sabantu abazobe beqala ukuvota ababhalisile KwaZulu Natal simi ku-95,000. Isifundazwe esinesibalo esiphezulu sentsha ayibhalisile okwedlula zonke izifundazwe bangu-65,000 abantu abaneminyaka ephakathi kuka-18 no-21 ababhalisile. Impikisho yangomgqibelo kwezinye izindawo yenze ezinye izikhungo zokubhalisa zivule sekwedlule isikhathi. Ezinye izikhungo zibike ungasebenzi ngendlela ebilindelekile kwemishini. Kodwa i-i-IEC ithi isheshe yakulungisa lokho. Lekhomishana ithi kuhambe kahle kakhulu ukubhalisela ukuvota. Sanelisekile indlela abavoti bakaZulu Natal abaphume ngomningi bayo baya kuma voting stations ethu izolo. Sinama voting stations awu 4490 KwaZulu Natal, and kuwona wonke lawo ma voting stations khona avule late bese kuba khona lawo 3 awasembali eMaritzburg la ama voters lawa ave protester in the ward badala ukuthi iziteshi zethu igcine zingavulanga. Kusuke ingxabano phakathi kwabalandeli be-ANC ne-EFF esikhungweni esisemgungundlovu ngesonto. Umholi we-EFF uJulius Malema uphoqeke ukuthi angene ngendlovu yangena ngenkathi abalandeli be-ANC bevimba imoto abehamba ngayo. Abakwa-IEC basigxekile lesi senzo kodwa bathi abakasitholi isimangalo ngokusemthethweni. Asakafika isikhalazo kuthina sibhekileke kodwa ukuthi sizofika namhlanje. Okunye okubalekile ukuthi i-code of conduct umgomo wokuyiphatha kwamaqembu uzosebenza ngokusemthethweni kusukela namhlanje njengoba uminister eseshicilela usuku. I-IEC ithi ukubhalisa ngobuchwepheshe besimanje kuzoqhubeka kuze kube ephakathi namabili. Bongani Game indaba ze SABC eThekwini.